lento yokuthi kushisa umfowethu lo we-Uber into ebuhlungu kakhulu. Laba abasebenza naye umfowethu nomphakathi wonke akubaphathanga kahle lokho, uyabona? Ngapha naba amateksi bathi ngeke sizwe ngalaba. So manje ngokubuka kwami sasenzima until ama leader from both sides engene ayilungise wona. Njengoba kade ngisho ukuthi at least mangahlalwa phansi kulungisa ukuthi nina bamateksi kuphi la nikhala khona kakhulu enibona ukuthi laba badla umsebenzi, bese kulungiswa kuleyo part ukuthi nina ngoba senina ama 7 seat amaningi musana ukulayisha 7. Ngoba ngizwe kakhulu amanye ama owner ngoba akhona engisa communicate nawo namanje ekhala ngayo kakhulu leyo nto yama 7 seat. Mhlambe mangingalungiseka lapho ngicabanga ukuthi ingashesha ilunge.